Comrades, ayinalo lunyudaba. Ayithebweni ziyarara. Hayi ziyarara eThekwini ma comrades. Buka nangu Prasa, nangu uPrasa lo. Udadewethu lo unomcebo wakaMagwaza. Unomcebo uskenywe u3000 rand. Kuthiwa utholelwe umsebenzi. Kuthiwa wakhokha u2 ubani 3600 sisiyonke. Oh, 3600. Ihlukanisiwe khona ngisho ama union umuntu engakaqashwa usakhokhela iunion bakwethu 200 rand. Bese kuba yicathulo zenkampani 600 kube uniform 2800. Injalo nje lethe sieze le case nje bafuthi injalo nje. La kuthiwa uzomemezela izitimela nanka ischedule seyitimela uzoyimemezela. Kade ipractice ingane abantu ayilele yazi ukuthi ithola umsebenzi kanti kudlalwe ngayo. Nayi ilokhuza deposit slip ideposita le mali efunwa ilama scammers. Lama scammers bafowethu akubona abantu abangasebenzi kwaPrasa, abantu abasebenza ngaphakathi kwaPrasa. Amagama abo akhona siwabonile and nanka phambi kwethu icala livuliwe, amaphoyisa awafuni ukusebenza. Udadewethu he went unomcebo up to lokhuze kwi specialized unit ebizwa ngokuthi yini ama Hawks, and ama Hawks amrefer kuphi lapha eDurban Central ayomnikeza umseshi igama lakhe ubani umsane wababhalela incwadi wathi akube yibona abayoyibophela isigebengu, yena ngeke akwazi ukuhamba yobopha isigebengu because leli cala will take 3 years and above. Sekunjalo njalo sekuphelile njalo. Udadewethu mayethi uyochecka kwa labor kutholakala ukuthi udadewethu injani imali uyahola kodwa akaholi imali ezakuye, imali izakomunye umuntu osebenzela uPrasa. So that means ke ubugebengu obukhona eSouth Africa kunzima kakhulu ukuthi sibhekane nabo siyithi nje. We need law enforcement. And we are going to include abameli bomkhonto ukuthi they must up to the task yokuthi bakwazi ukudeliver abantu bakithi enhluphekweni. So now is the time where wonke umuntu omenzi wobubi eThekwini sinesikhathi esiningi bonke inqwaba abantu njengamanje abangakaveli njengodadewethu abazipoki abaholelwa kwisystem kodwa abantu bebengayitholi imali. And udadewethu manje bamdisadvantage kwinto ka350 futhi kushuthi nayo leyo ukuthi angathiwa unengane kufanele ayikhokhele igrant ngeke azakwazi ukuyithola because khona umuntu odla imali yakhe njalo. Even now as we speak usahola lo muntu ngegama lakhe usisi ufike walahlekelwa u3600 now kodwa futhi kusekhona umuntu ohola egameni lakhe. So this must come to an end, and we as an MK we are going to end this. Dadewethu awubatshela la sifikile safaka o 3000 no 600 esiba edile mvaka 3000 kwathiwa beunion sagcwalisa information yethu yasemabank ngesikhala ngayo sibaningi siyakhala futhi ngayo ukuthi kaze ikephi cause le information yasemabank siyile ngempela emabank sagcwalisa asazi noma sovuliswa ama account and kunanezithombe zethu usayinile ibhenki lami isayinile nezithombe zami yonke into asiyazi information yethu. Okwesibili me-investigator ngeyami information kuyatholakala ukuthi ngempela khona umuntu ohola ngaphansi kwegama lami. Okunye silokhu njini sitholile i-employee number esho ukuthi sengumsebenzi wakaPrasa, ngathola isite esho ukuthi mina ngiyosebenzaphi, sibhalelwa singena emafonini la ethu sisendelwa ubani uPrasa. Leyo kubamba umuntu nembizele ekhaya umuntu obenza lobuqhophololo awichaze nje kancane noma ivideo call. Okay, usisi lo okuthi uThobile wakaHlongwa simbizile ke sifuna ukwazi
i-information ukuthi ngoba bese kuthatha isikhathi eside mase simbuza ukuthi ikuphi inkinga futhi sonke egroupini sesinakho ngabazi simbuza ukuthi ikuphi inkinga manje Lindile vele besimi ngokuthi uza uminister uzolaunch njengoba kuzoqalwa kabusha itimela uza uminister uzolaunch ubelibele sibambezela ngalokho ahlehliseka ama dates athi useyeza athi akezi uyeza akezi hayi nemali yama training iyona soqala mase ngene imali yama training salinda lutho ayikho imali yama training uminister kafiki sabona ukuthi engeke khona into eshaya amanzi mesithola ke simdobele ekhaya usisi lo uThobile abuzwe ke information ukuthi ngempela kwenzeka nimthembise malini bethembiswe imali engango 12,000 ukuthi khona abafuna ukungena abadinga umsebenzi weza kanjalo ke usisi ekhaya ezolanda leyo mali engango 12,000 futhi nakhona samtshela ukuthi kunesimo sokuthi umzali wethu uyagula yesikwazi ukulibele siphuma singena silibele somdepositela imali ngoba omunye uzobe esasibhedlele phelezela umzali omunye uyena ozobe khona ekhaya egada ingane ezobe ibuye esikoleni wayesefika kanjalo ke ekhaya ukuze sikwazi ukuthola iqiniso ukuthi lento abesithembise yona umsebenzi ayikho kodwa sikhona ngoba khona abantu abahola ngaphansi kwamagama ethu abasenze izipoki amagama abo akhona ke nawo la usho usisi lo evidweni ukuthi oba amagama abo awuqedele lapho manqe bese siyayivala no CMK leBadesk sizolisukumela kakhulu lolu daba kodwa abanye abantu ekumele singabakhohlwa abantu abafana nomuntu onikiwe icala umseshi umsani onikiwe icase wanikwa yonke into angafuni ukwenza umsebenzi wakhe kodwa lo muntu uyahola ngenyanga uyathola wonke ama benefits akulibene ziphoyisa and watrainwa lo muntu ukuthi iphoyisa enjalo lithi ngelikwazi ukuyobopha isigebengu umuntu obikile akuba uyena oyoyibophela isigebengu uthi akwenzeke kanjani ngomuntu olandela umthetho eSouth Africa but abantu efabe benza kangcono amaphoyisa engenze kangcono CMK leBadesk sizolisungumela leli lokhuze sohamba sesifike nakuyena uminister uma ukuthi kanjani sizofuna ukukhuluma nomphathi wakhe umsani lo sikhulume nomphathi steshi sifike shona ku MEC zonke inhlanga sizoyilanda but ekugcineni sizofisa ukuthi usisi asizakale nalobugebengu lobuphele lapha kaPrasa ngoba baningi abantu abasazogileka kulento masiyeke CMK ke desk CMK leBadesk sizoyisungumela kakhulu lento ungengakanani usisi uzoba nathi siyabonga kakhulu amandla wethu bambeni lapho ke laba abantu bawu60 kusho ukuthi kunezipoke ezikhona umuntu oyedwa nje oholela laba bantu bonke 60 cabanga lokuthi uthola malini ngenyanga u60 mawungabala umholo wabantu abawu60 bengekho emsebenzini kodwa besebenza bengekho emsebenzini bengaholi bona uhola yena sizokubamba siyeza